Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelela uNdlalifa Izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuthi asinike usuku lwanamhlanje sikwazi futhi ukuphinde sihlangane sixoxe. Sikhuluma-ke kulezi insuku ngey'lingo nosizi nokuhlupheka esidlula kukho njengabantwana bakaNkulunkulu. Mntaka baba, ngicela ukukukhumbuza, subscribe-ani kakhulu ezinkonzweni zikababa uJali. Nibe nisubscribe futhi nakuzo lezi esikuzona njengamanje. Ngiyacela subscribe-ani bazalwane. Nokho-ke siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu. Ngiyacela ukuthi-ke ngikhuleke ngiguqe, sigoqele inkosi yethu, ngoba wonke amadola azoguqa nalawa angafuni ukuguqa. Khona abangafuni ukuguqa, bathandaza bemile noma behlezi, kodwa ngelinye ilanga bazoguqa. Basizijwayezeni ukuguqa bangcwele. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, egameni lomfelwethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathobeka nangaso lesi sikhathi, sibonga uthando sithande ngalo. Ukubona nje lolu suku, ukuphila kuyisimangaliso, umphefumulo usahlangene nenyama. Ukwazi ukukhuluma, ukwazi ukuhamba, abanye abakwazi. Siyabonga, siyakudumisa. Dumo lonke lungolwakho lokufanele. Ngiyacela namanje uNkulunkulu onomusa, onesihawu, ocebile ngaso, ube kanye nathi kule nkonzo, ukhulume ngomoya wakho oyingcwele. Nkosi, ngiyacela singcwelise phambi kobuso bakho, singcwelise sibe ngcwele njengokuba wena ungcwele. Ngiyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele ukuba siphinde sikwazi ukuhlangana. Ake siye-ke ezweni lenkosi, abaseFilipho chapter 2 sifunda verse 9 kuya verse 11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, kuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini, awabasemhlabeni, awabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu. Izilimi zonke zizovuma. Hhayi, angikhathali umuntu uthini. Zizovuma ukuthi kuyoba buhlungu, zivuma ngoba ziphoqelekile. Kanti sivuma namhlanje thina ngoba isivumo. Hayi, siyashisa lesi sivumo, siyashisa. Sishisa ikhotha, sishisa abantu abamelene naso. Bavele obala abantu abangumphika uKristu. Bavele obala abantu abangahambisani ukuthi uJesu Kristu inkosi. Bavele obala. Siyashisa lesi sivumo. Ukuthi alikho idemoni elingasivuma lithanda. So manje-ke kumuntu ohlezi lona akasifuni ukusizwa nangendaba lesi sivumo esingaka. Akabe sakhumbula nokuthi siseBhayibhelini. Akabe sabona ukuthi umelene nezwi ezibiza ngomntwana kaNkulunkulu, letha alone, ezibiza ngomfundisi. Isivumo sethu uJesu Kristu oyinkosi. Hayi, ake sibuke inhlupheko zabazalwane, siye lapha encwadini yethu esikuyona uPeter chapter 4 besifunde uverse sisuka ku-12. Bathandekayo, ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe, okungathi nehlelwe into engaziwayo. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze, nethabe nokwethaba. Yazi ukuthi sisazojabula ngokwembula uKristu. Sisazojabula. AbaseRoma bayibeka lento. AbaseRoma chapter 8. Sisazojabula
lithi izwi lapha esotshekula njengamathole. Libona ithole elitshekula uma libona unina, hayi sisazojabula uma wembula uKristu, intokozo esiyoba nayo. Kodwa sizindlala efana naye uma sihlupheka naye. Ngidonswa leli izwi uverse 12. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu. Bangcwele kufanele sihlanganyele ezinhluphekweni zikaKristu. Sihlanganyele. Abesethi-ke abaseRoma 8 verse 17, uma singabantwana sizindlalifa futhi. Izindlalifa zikabani? ZikaNkulunkulu. Izindlalifa kanye nobani? NoKristu. Uma phela sihlupheka kanye naye ukuze siphiwe inkazimulo futhi kanye naye. Uma ungafuni ukuhlupheka, yazi khona abantu abeke bakuhluphe, kanti intando kaNkulunkulu bakuhluphela ukuthi uphiwe inkazimulo kanye noKristu. Hayi bakuhlupha abantu, bakhathazeka abantu, kanti abazenzi. uNkulunkulu uvumile, ufuna wena uphiwe inkazimulo kanye noKristu. Ngoba njengamanje izinto zikuhambela kahle, uyakhohlwa nokuthi uyakholwa, ukhohlwa nokumkhonza uNkulunkulu, abese kulethela inhlupheko. Elithi iculo, unginqande nangeyinhlupheko. Ngoba uyanqandana ngeyinhlupheko, akunqande ubuye uze la. Omunye unqandwa ukuhlushwa umzali wakhe, ubonke uzophephela kuJesu. Omunye unqandwa ukuhlushwa abangani bakhe, abhulishwe esikoleni, kanti kunqandwa wena. Omunye ahlushwe ingane yakhe, kanti kunqandwa wena. Bakithi, uNkulunkulu akasisize azivule amehlo, sinqandwa ngeyinhlupheko. Kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngazi izimiso zakho. Amahubo 119 verse 71. Kwangilungela ukuba ngihlushwe. Busisiwe umuntu obonayo ukuthi njengoba ehlushwa, kuhlushwa yena, kuhlushwa icebo likaNkulunkulu. Hayi akuhlushwa wena mntaka baba, ilento ekuwena. uSathane ufuna isuke kuwe ngoba ufuna uyosha nawe esihogweni. Bangcwele, masibambaneni emkhulekweni, masibambaneni ngothando, sibambaneni bazalwane, siyophumula sesekhaya ezulwini. Asikwazi ukuphumula la. Uma-ke singabantwana bakaNkulunkulu, asikwazi ukuphumula la. Futhi uma singabantwana sizindlalifa. Sidlaliphi ifa? ElikaNkulunkulu. Silidla nobani? NoKristu. But only if and only if sihlupheka kanye naye. Sihlupheka kanye naye. Uhlupheka kanjani kanye noKristu? NoKristu sayahlupheka, wahamba wahlala ngasokunene sikaNkulunkulu. Uhlupheka kanjani pho kanye naye? Uma uhlala kuye namazwi akhe ehlala kuwe, abakuhluphayo bakuhlupha kanye naye. Ngoba phela siye sithi ungena nathi emlilweni, ungena nathi enkingweni. So uma bekuhlupha, bakuhlupha kanye naye. Kubi uma bezokuhlupha wedwa. Yabona kumbi-ke lokho. Kodwa uma sihlupheka kanye naye, sizobusa kanye naye. Ngoba sihlupheke kanjani? Kanye naye. Ake sihluphekeni kanye naye-ke bangcwele. Athi laphaya kuMatthew chapter 5 verse 11, nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Yayizwa loo nto le, khona ukuthi uthukwe, ngoba vele wonile. Vele uthatha umfazi womuntu, vele uthatha indoda yomuntu, ufanele uthukwe. Nokuthukayo nawe uyona, nawe wonile. Kodwa uma uthukwa ngenxa yalelo gama, uthi uJesu usibusisiwe. Uma bekuzingela, bezingelela ukuthi wonile, thatha inkosikazi yomuntu, thatha intombi yomuntu, thatha indoda yomuntu, bayakuzingela, bayakuhlupha. Mhlawumbe bayakuhlupha emsebenzini, uyahlupha, ufika late, usuthi wena uyahlushwa wena, awulaleli. Wona njalo yakutshela imanager sikhathele,
Suhamba uyobika ekhaya ukuthi ucindezelwe wena, imanager ufuna ukukuxosha. Cha, kungenxa yani yamacala akho. Kodwa uma uhlushwa ngenxa yegama, bakithi ngenxa yegama, uthi uJesu nibusisiwe. Nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani. Yazi uma uhletshwa ngoba ungumzalwane, you are blessed, ubusisiwe. Uhletshwe, yazi abantu bakuhlebe. Kodwa lithini izwi? Isaiah 54:17, ulimo lokuvukelayo uzolwahlulela. Yabo laba bakuvukelayo. Ngimangalisa laba bavukela ikhaya lizwi. Ngimangalisa laba bavukela isivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Hawe bakithi. Umuntu ayisukele inkinga idlalele. Wamsukela umnikazi wegama ezithulele. Bamchukuluza. Athi ku-verse 12, jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu umkhulu ezulwini. Mkhulu umvuzo ezulwini bazalwane. Abantu basakhela imiqhele, bayayakha, bayikhulisa ngokusithuka, ngokusikhuluma kabi, ngokusihleba, ngokugxeka izinto esiziphiwe uNkulunkulu ezithi uJesu Kristu inkosi. Inkinga ukuthi ubani onikwe noma ombulelwe leli gama elikade labakhona eBhayibhelini. Abasakhela imiqhele. Bazalwane, asibambeleleni emqheleni yethu. Asibambeleleni emqheleni yethu. Sibabingelele ngoJesu Kristu inkosi. Sivume sithi uJesu Kristu, singasho ukuthi uyabusa. Asikusho-ke baba, asikusho lokho. Sithi thina uJesu Kristu inkosi. Nophendulayo athi uJesu Kristu inkosi. Udumo bese luya kuNkulunkulu, aluyi kumuntu. Aluyi futhi kuJesu. Inkazimulo yonke iya kuBaba ezulwini. Abese egoqa amadolo. Agoqa amadimoni, acela umaluju. Goqa imimoya. Sigoqa isihogo. Goqa amakherubi. Goqa izidalwa ezulwini. Goqa ama-eld ezulwini. Kugoqa wonke umuntu. Ngoba uJesu Kristu inkosi. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu umkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofethi abanandulelayo. Ayiqali ngathi lento. Ayiqali futhi ayizogcina ngathi. Izogcina ngathi uma sizohlwithwa, silandwe, ngoba vele kuzobe sekuzosala ububi iminyaka ewu7. Emva kwalokho sibuye nenkosi uJesu sizobusa iminyaka ewu1000. Sisazobusa. Asinandaba namanje. Sisazobusa. Ungabi nomona ngenhlanhla yomubi, ngoba inhlanhla yakhe izoshabalala. Thina siyakusebenzela ukubusa, ngoba sifuza yena lo. Mina ngazi uma ngizwa. Sifuze lo obusayo, osidale ngomfanekiso wakhe. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu umkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofethi abanandulelayo. So sizozingelwa. Sihambe ezinyathelweni zabo. Sizohlala kanjani singazingelwa? Sihambe ezinyathelweni zabo sisazozingelwa. Uma ungakaqali kuyeza. Thina-ke sesiyayizwa imvunge yokuzingelwa. Bathi into eyodwa engizokutshela yona, abazingeli mina. Icebo elibekwe kumina. Ngiliphethe leli cebo ngebumba. Sho njalo umpostoli Paul. Siyiphethe le ngcebo ngebumba. Ukuze singaphakami. Ukuze udumo lungezi kumuntu. Siyiphethe ngebumba. Nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, benihleba. Bakuhlebe mntaka baba, ubusisiwe. Beqamba amanga ngenxa kaJesu. Jabula uthokoze ngoba umvuzo wakho omkhulu ezulwini. Thina esibheka okungabonwayo, ngoba okubonwayo kungokwala emhlabeni, kungokomzuzwana. Thina esibheka umvuzo wasezulwini, asinankinga. Qhubeka usakhela umqhele, usigxeke. Qhubeka usakhela umqhele, usihluphe. Qhubeka usakhela umqhele, uqamba amanga.
thina kwethu ukuthi sijabule, sithokoze kube umvuzo omkhulu. Ngakho-ke singabantwana bakaNkulunkulu, sizindlalifa futhi, sizindlalifa zikaNkulunkulu, sizindlalifa kanye noKristu, uma kodwa sihlupheka kanye naye ukuze siphiwe inkazimulo futhi kanye naye. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, dwala laphakade, siyathobeka, siyabonga Nkosi ukuzwa ukuthi konke uma kwenzeka ngenxa yakho, ngenxa yegama lakho, ukwethu ukuthi sijabule, sithokoze kube umvuzo wethu omkhulu ezulwini. Sisize Nkosi singoni kuwe, sisize Nkosi imbewu yakhe ihlale kulowo naloyo ngoba ozelwe nguwena, akoni ngoba imbewu yakhe ihlezi kuyena. Siyabonga, sikunikeza udumo, sikhulekela bonke abagulayo, abanye baseyibhedlela, ngiyacela Nkosi ubaphilise, abanye bagulela emakhaya, ngiyakhuleka Nkosi ubaphilise, abanye Nkosi ngezimo ezingafani babheke theatre, abanye babuye theatre, abanye base-ICU. Nkulunkulu wami, bonakalisa amandla akho kakhulu kwabendlu yakho yokukholwa. Siyabonga Nkulunkulu wethu, siyakubonga Moya Ongcwele, iba nabo abasemkhosini ehlukeneyo nangayo le mzuzu, khuluma uphendule imikhuleko yabo, ubazwele. Ngiyakhuleka ngoJesu ophilayo, sisize singadangali noma kubhubha umuntu wethu wangaphandle, kodwa wangaphakathi makenziwe musha usuku nosuku, ngoba lezi inhlupheko zingezemzuzwana, ezesikhashana, zisebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu esiyokwambulwa kuthina. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Babonise bantu ovalelisayo, ndlalifa izulu, ngiyabonga. uNkulunkulu abe nawe akugcina kulondoloze. uJesu Kristu uyinkosi.